Ilaleleni Ujesu Usezokhuluma. Khuluma izwi lika Jesu. Angas ikona into enja. Ma. Hayi baba. Ngomezulu. Man. Bambeni madoda. Bambeni. Lapha bukhosini kunobaba. Sithe masikhula esibangaka e18 ubaba uNdongo. Ngiyabengela kakhulu baba uMkhwanazi esekhona. Amen. Indoda ke sishayile ke thina le indoku siyayazi ngalo baba awu amen. Umuntu mayiganga nje njengengane beke sibizo lapha kaMkhwanazi uzani uzani awu amen. Nosikhumba nofanozi kuthiwa uzani ngingane eshayiwe mina bazalo bama awu amen. Ngishayiwe kakhulu ngishayiwe. Ikona into esingayihlanganisa lapho bengifisa ukubingelela kakhulu baba egameni lika bese ngiqhubeka nohambo ngegama lika Jesu Kristu. Angithi phela mina la egejeni ngingakhonza khona awu amen. Ngeke ngaba ingane phela nje lapha egejeni awu amen. Ngabuka ko bhuti ufana na yabona kusahanjwa lezi inkonzo zasebusuku nabo babukhosini awu amen. Sezingane phela thina uyabona ngiyakhumbula ngiqala ukubhashatiswa lento yolwadle ngazi into yolwadle mina ngabhashatiswa legejeni awu amen. Ake sikhonze kafushane ke sizwe ukuthi ikhona into ehlanganayo. Ngibonile ukuthi lapha sithema siqoqa umnikelo sanganyakaziswa awu amen. Umpostoli wathi ngiyifuna nje kungakhali chorus awu amen. Ikhona into mhlambe ukutshela makhelwane usunikelile makhelwane uqedile makhelwane ukunikela tshela makhelwane uqedile ukunikela makhelwane uqedile ukunikela uqedile ukunikela kodwa ake nilalele uJesu Usezokhuluma uyeye Khuluma izwi lika Jesu. ake nilalele Ujesu Usezokhuluma. Khuluma izwi lika Jesu. ake nilalele Ujesu Usezokhuluma. Khuluma izwi lika Jesu. ake nilalele Ujesu Usezokhuluma. Khuluma izwi lika Jesu. ikhona abadithongwe lapha abantu bethongwe abantu beyonzo inkonzo endala bakhona kodwa abantu babafayi lapha ikhona abadithongwe endala lapha siphinde kafushane sengiyahamba sengiyabuka uyaphela manje uyaphela manje sabe baba sabe kodwa yini hayi kulungile awukona second team madoda awukona second team madoda ikhona sibheka ngiyamkela sesiyabuka uyaphela manje uyakuphelile manje uyaphelile ukhona-ke into sensaba nokuvela sensaba nokuvela sensaba nokuvela sensaba nokuvela sensaba nokuvela sensaba bake babuza-ke abantu ukuthi wengobe lo ngisaba nokuvela yini indaba sekwenze njani masekusabone ngase ngibatshela manje i-interviewile ngase ngimuthi kuwo sengiyasaba nokuvela ngoba manje ngavela ngekhomoya kuba khona abantu nje abazongiphilisa bangisukele benze lokhu benza ngoba ngibengomthula bese ngithi hawu sensaba nokuvela sensaba nokuvela sensaba nokuvela sensaba nokuvela sensaba nokuvela
ngeke ibambele somandla asibonge kakhulu umpostoli nzwakele ngegama lika Jesu